Umzuzu, umzuzu uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba Mzimande, ngizobingelela uma Mzimande ongumama sesikolile isikhathi basakhulula izulapho. Bingelela nje bonke abazalwane sihlale sikhule egameni lenkosi. Amen. Bazalwane, kuningi mina ke uMamzondi ophansi kaBabZulu eWile Bridge naseWile. Ngifike lapha kaBabZulu ngoJanuary. Ufika kwami ngiphuma eZayoni. Uma wami ngiphuma eZayoni, ekugcineni nje bazalwane, yindi indaba yami, kodwa ngizongena nje kuye kakhulu la ngifike ngabona umehluko omkhulu, ngoba ngithi ene uhambo lami lude. UNkulunkulu sengigcina eZayoni ngoDisemba, ngabatshela ukuthi umoya ongcwele awukho. Ngabatshela ngathi umoya ongcwele awukho la, futhi labangasafiki hiba umoya ongcwele bayakunika, bayazinikela abantu, bayaphuma, ngoba uNkulunkulu uyabahlanganisa abantu, abantwana bakhe, abantwana bakaJesu uyasihlanganisa. Uthe sisebenza noBabZulu eHilton, sebasihlangana ekhumbini, ngazoyihlalela nje, ngathi hayi, angikaye le ndawo ngoba khona, ngoba ngizosheshe ngehla. Abesethi uBabZulu, "Mamzona, uJesu Kristu inkosi." Bese ngithi mina, "Hawu BabZulu." Athi uBabZulu, "Mamzona, kusahamba kahle," ngoba ngishumayela emabhasini, nami ngiphethe inkonzo yapast 7, bese kumamfundisi emabhasini. UBabZulu sazana naye ngezwi likaJesu, uNkulunkulu ohlanganisa nawe, beshumayela noMamZulu ebhasini eqala u-25 to 7. Bazalwane, ngithe ngidlala-ke, wathi uBabZulu, "Lalela-ke into engizokucela kuyona." Ngathi ngihleli manje ekhaya, anginda ufuna ukuza ukuthi uNkulunkulu angifuna ukukhuluma, sengilinde uNkulunkulu ukuthi angitshele ukuthi ngiyephi. uNkulunkulu emuhle, wathi uBabZulu, "Hayi, akusivakashela kuze kuthi." Ngathi ngiyeza, ngoba ngihleli unyaka yonke, ngihleli ekhaya, ngoba ngilinde uJesu angikhombise, ngoba yena indlela neqiniso lokuphila, ngihleli ngilinde yena. Hawu, ngahamba ngalelo sonto. Ngithe uma ngifika, ngafika umamshabalala lapha. Ayi, ngathi uma ngingena ngabona ukuthi yabona nje le ndawo engingena kuyona, iyona-ke le nomoya ingcwele. Ngajabula bazalwane, ngamukeleka. Sengiyagcina ngoba ngifuna ukulanda kakhulu into engenza ukuthi ngisukume ngithi ngabe ngiyekuqala uJesu Kristu engithande kangaka. Ngomsombuluko ekuseni kade sikhipha imali esipheko, ngikhipha imali esipheke eWillow ngesonto leli edlule. Ngomsombuluko ekuseni, kuzosokuba umsombuluko ebusuku, ngiphuphe ngisesontweni elikhulu. Leli sonto elikhulu angilazi, ngoba ngiyaqala bazalwane ukuzayo, angilazi. Ethi uma ngibheka ngisemthukeke manje kule, ngithi Simoni. Ikathol uyangithanda mina ngikulala lana sengibhekela mangifika labazalwane ikhona la bangibizele khona langaka entabeni kaJehova.